Nabasho Visit ilizwi lentsha liyamema bonke abantu NUL Zone 3 Nazareth Baptist Church ebuhleni. Idate umhla 11 May ku-2024 eVumani Temple next to Ezibhokodweni Community Hall. Inkonzo ekuseni nasemini. Kanti amathempeli azobe ehlangene awase-Zone 3 iVumani Temple, iBelizitha Temple, iHlalani Temple, Khulekahle Temple, Zinhle Temple, Vukani Temple, Zamani Temple, Khulanjalo Temple, Zizo Zonke Temple, Thokoza Temple, Siyavuka Temple, Pentecost Temple, Thembekani Temple, Vuselelweni Temple, Kingsburg esiguqweni, Oshongweni esiguqweni. Intsha yonke ayiphelele khona, siphelele sonke bantwana benkosi ngomthandazo wezingane uJehova wasilalela. Emlonyeni wezingane nowabancelayo umisela amandla. Amahubo 8 ivesi 2. Unyazwezo siyalithanda. Ngathi ngemniningwane ungaxhumana noMthokozo usihlalo ku-071 876 9922 okanye uxhumane nomhlengi uNobhala 063 704 9130. #ngomthandazo wezingane siyanqoba. uNkulunkulu azanibusise.